Sanibonani bafowethu. Yabona njengoba ngimela ngibhlungu. Bayaphela bafowethu. Bayaphela odadewethu. Iyaphela imindeni yethu, iyavala imizi yomkhulu, iyavalwa imizi yobaba. Bafowethu sibulalana sodwa. Siqedana sodwa. Yigoli yitheku. Bafowethu. Siyacela siyanconcoza siyanxusa bafowethu, ziyasihleka ezinye izizwe. Sekwanele bafowethu ukuthi ilanga nelanga sizobona ko TikTok, sizobona ko eindabeni ko YouTube ukuthi sekunomfowethu osephambene nemvula, osehlukaniswe nomphefumulo wakhe, umzimba wakhe. Sekunodadewethu Nkosi yami. Futhi makuyileya lapha enkomeni bafowethu, kuze kufe ngisho nabantu abangenacala, abantu abama passenger. Siyacela bafowethu, ayikho into ebhlungu njengokuthi umuntu aphume ekhaya eya emsebenzini, eyozamela umndeni wakhe, eyozamela abantu abakhe. Abuye ekhaya eseyisidumbu. Abuye ekhaya esebheke phezulu. Umfowethu asuke ekhaya, asuke eMsinga, athi uyozama amatohe eGoli, asuke kwaNongoma, asuke koMnambithi, asuke koNkandla, asuke koBergville, asuke koMahlabathini, asuke koMondlo, asuke koNewcastle, asuke koThekwini, koRichards Bay, koMaritzburg. Bafowethu, yazi kuyaphanjana nje umuntu ethi uyozamela umndeni wakhe. Uyabuya umfowethu, uyabuya udadewethu, uyabuya umama, uyabuya ubaba. Usebuya ngebhokisi. Hayi ngiyacela bafowethu, sekwanele. Kuzo zonke imboni la enazi khona ukuthi kula isilahpani sikhona, kula kunqunywa abantu khona bafowethu. Siyacela ingane zakwethu, sekwanele. Ziyasihleka ezinye izizwe. Zithi awubheka abantu abamnyama bathi bafuna inkululeko. Inkululeko ifikile kubo manje, okunokuthi basebenzise lamathuba, bazi-enriche bona, bazicebise, balwele ukuthi umcebo wabo ubuye, balwele ukuthi imhlaba yabo ibuye. Okunokuthi benze lokho, baqedana bodwa, babhuqana bodwa ngesibhamu, babulalana bodwa. Babodwa abanqunywayo ukuthwalwa ngabo, babodwa abadutshulwayo, babodwa abacuywayo. Bafowethu konakele, ingane ziyalahleka. Bafowethu kubi ezweni bafowethu. Siyanxusa ingane zakwethu, siyacela yobe ema-Afrika amahle, yobe bangunabahle. Sekwanele manje. Phansi ibhamu bafowethu, siyacela. Phansi imimese, phansi imkhonto ingane zakwethu. Ake siphilisaneni nje njengey'ngane zomuntu oyedwa, njengoba ngihlale ngisho ngithi sonke singaba kwaMdluli. Usukwenzile lokho okwenzile wena, nawe wena mthengi, nawe wena othengiwe, nawe wena msunguli wothuthuva waleyo mpileyo kuzoze kuphela abantu bafowethu. Ekugcineni sonke siyazi ukuthi akekho oze notho emhlabeni, akekho futhi ozothi mayehamba ahambe notho, uyohamba ngendlela owafika ngayo. Manje bafowethu, umona ongaka, inzondo engaka, unya olungaka, ukungabi nanembeza okungaka, obusathana obungaka, ubudlobongela obungaka. Bafowethu, umhawu ongaka, amagqubu angaka, intukuthelo ongaka, ikusiza ngani? Ikusiza ngani mntana sekhaya? Ikusiza ngani mfowethu? Ikusiza ngani dadewethu? Noma ngabe sibulalana ngandlelani bafowethu, akuphele, kwanele. Sesizwile, yezwela manje, sesizwile bafowethu. Kufa abantwana, kufa abantu besimame, kufa abantu besilisa. Sishoda singabantu besilisa, sishoda kangaka. Niyaqhubeka nisishodisa more bafowethu. Siyacela ingane zakwethu, yobe bafowethu, phansi imkhonto, phansi ibhamu, phansi immese, phansi ikhala bafowethu. Ayikho into edlula ukukhulunyiswana bafowethu, ukuthi into yoniwa ngomlomo ilungiswa ngomlomo. Angibonge ingane zakwethu, ngibhlungu njengoba ngikhuluma lento, njengoba ngenza le video. Ngibhlungu ngendlela engisimanga, ngiyacabanga ne-facial expression yami. Nawe uyabona wena obuke le video ukuthi akhuluma umuntu obuso obuchachambile, obujabulile, kodwa ngibhlungu lento engiyikhulumayo ingonyuluka ephuma ngaphakathi ekujulweni kwenhliziyo yami. Ngiyabonga ke ingane zakwethu. Nkosi yomsa nje inibusise, inivula amehlo, inivula ingqondo, nikubone ukukhanya, nikubone ukubaluleka komunye umuntu empilweni yakho. Wathi uMaBresi ayilalela, umuntu ngabantu. Ungambulali ngoba ngelinye ilanga uzomdinga.
Manje bafowethu saqedana kangaka, kwavalwa imizi yamakhehla, kwavalwa imizi yobaba, kwavalwa imizi yoma. Kwenze njani ma-Afrika?